Ukwelapha akuyona into okuthiwa ibambelele ezinyangeni kuphela noma kodokotela. Wonke umuntu ophilayo kulomhlaba kufanele azi ukuthi ukuze impilo yakhe ihambe kangcono kufanele kwenzekeni. Le mzimba esinawo yakhiwe ngamathambo, imithambo, imisipha, kube igazi, kube amanzi. Konke okuhlangene kwenza indlu yokuphila kwesivakashi sethu esiwumphefumulo. Ngaphandle kwalomzimba umphefumulo awukwazi ukuphila. Kubalulekile ukuthi umdali wasipha isihlahla, imifino, ukuthi lo mzimba hlale siwuqikekela siwenze ube sesimeni sokwazi ukuhlala isivakashi sethu. Ukuze lokho kwenzeke kwenziwa yini na? Ukuthi kufanele sidle, kufanele makukhona ongahambi kahle sithathe isihlahla sihlanganise ukuvikela lo muntu ongaphakathi kuthina ukuthi angahlukumezeki. Nawe yazi ukuthi umphefumulo awukwazi ukuhlala kumuntu ogulayo. Umuntu ofika agule usethi ubanga nezibi, kusho sekuhlulekile umphefumulo wakhe awusakwazi ukukhululeka, sekufanele umphume kuyena ngoba ukwazi ukuhlala endaweni engaphilile. Kuba kubi ukuthi thina njengabantu abansundu sesakhohlwa ukuthi izihlahla lezi ezisisurroundile izona kanye ezisinika impilo. Sakhohlwa futhi ukuthi ukudla lokho esikudlayo ikhona okusinika impilo. Ukudla esikudla namhlanje kunama-chemical, ku-modified ngendlela ukuthi mawungena e-supermarket ubuke nje yonke into engaphakathi ungabe unenhlanhla ukuthi ungakuthola okufresh. Kusho khona ukudla esikudlayo akusekhona ukudla umdalo esiphe khona ngoba nomhlaba lo esilima kuwo usuwamoshwa ama-chemicals, kufakwa izinto emhlabeni ezibanga ukuthi ukudla kusheshe kukhule sikudle engakaphumeleli. Bheka nje mawudla inkukhu lesithenga ezitolo uyicaba nethambo layo, kanti le ekhulele izihambela ekhaya kungalimala izinyo mawuthi uzamukwenze njalo. Ukusho ukuthi ke ukuze siphile ake siphinde nathi sibuyele emuva sizama ukuthi konje yini eyayisenza siphile. Namhlanje mawuphethwe ikhanda into eyicabangayo nje kuba iphilisi lase West. Namhlanje mawuphethwe umkhuhlane into eyicabangayo ugijima kodokotela bayakujova busuthi usungcono. Kufanele sikhumbule ukuthi West ukugula iyakudambisa kanti imithi kaThixo ukugula iyakuqeda. Kungathatha isikhashana mawusebenzisa imithi yesintu ukuthi usheshe ubone umehluko, kodwa usukushaye la isuka khona lento ekuphatheke bese kuthi la kwesilungu siyambambatha. Nabo bayasho ngesilungu ukuthi benza i-treatment, kusho ukuthi abahili kahle kahle. So lo muntu ongaphakathi ke uhlala njalo ehlukumezekile ngoba lo mzimba okuwona oyindlu yakhe ngafanisa nendle enethayo ukuthi makuna izulu ungelwa amanzi ngoba njalo uhlala engathokozanga. Abantu bavuka ekuseni baphethwe amakhanda. Zikhona izinto ezilula oqala uzenze ngaphambi kokuthi uhambe odokotela noma uhambe ezinyangeni. Ngikunika isibonelo, mawuzwe ngathi uzophathwa ikhanda ushaya la phezulu ekhanda ihlandla ezu9 ushaya phezu kwekhanda uthi 1 2 3 up to 9 uphinde ushaye nangasemuva futhi up to 9 bese uyahlala ulinde. Makuphela imizuzu ama30 lelo khanda lisekhona ungaphinda futhi. Okudlula lapho usho lelo khanda selifuna ukuthi liyolungiswa ilabo abanamandla. Ngabe ukhetha abazi imithi yesintu, ngabe ukhetha odokotela, kodwa this basic information ukuthi mawuze uzophathwa into kufuneka nawe ube khona okwenzayo. Amadlebe la wakho mawufuna ukuphila njalo kufuneke ukususa ubuweak bomzimba uyawabamba nje amadlebe lokhu uwahlikihla
ngeke ngikubalele nawe unembeza wakho yokutshela ingilosi yakho yokutshela ungabamba ngaki mhlawumbe sithi amashumi 2 lokhu uhlikihla nje kanje usiza kuphi na ukukhuphula amasosha omzimba ukuthi ube strong kungabi lula ukuthi ungene into efana nabo umkhuhlane kuningi ongakwenza ngomzimba wakho ngaphandle ukuthi uvakashele labo esebezokuthatha izimali ezinkulu ngokukamdali kuyisono ukungazi iyasho nencwadi ukuthi abantu abaningi bayantula ulwazi bese begcina bebhubhile emhlabeni kukhona abantu abahamba ngafanelanga isibonelo umuntu aphuza utshwala kakhulu naye azizwa ukuthi akasekho emandleni kodwa aqhubeke aze ahambe emhlabeni esiphila kuwo umdali wadala ukuthi siyohamba emva kweminyaka 120 yokuthola lokho encwadini engcwele kuGenesis 6 kwivesi yesi-3 ukuthi umuntu udalelwe lokho ngalesikhathi ehleli kumuntu esengeminyaka 60 kuyaphezulu lapho esuke secija noma efundisa laba abangaphambi abancane kunayo ukuthi impilo ngabe iyini na ukuze nabo bakhule beyibhekile akusho ukuthi ungenzi kodwa wenza uvule amehlo ukuthi kungenzeka noma yini kule nto oyenzayo